Asiphinde sinibingelele sinamukele ngaphansi kwe-YouTube channel uSiba lukaZulu. Kwisifundo sethu namhlanje sizobheka izinciphiso. Ake sihambe-ke sibheke ukuthi kuyini ukunciphisa. Uma sinciphisa sisuke sithatha igama noma ibizo silehlise noma silinciphise ngokusebenzisa isijobelelo sokunciphisa u-ana noma u-wana ukuze liveze ubuncane bento. Ake sihambe-ke sibheke ukuthi u-ana simsebenzisa nini. Uma igama ligcina ngonkamisa u-a, u-e noma u-e, loyo nkamisa siyawubulala ebese sifaka isijobelelo u-ana. Okusho ukuthi uma ngabe sinciphisa igama eligcina ngonkamisa u-a noma u-e noma u-e, okusho ukuthi lowo nkamisa osuke ogcinile siyawubulala ebese sifaka isijobelelo u-ana. Ake sithathe nasisibonelo, igama lithi impisi. Siyalibona lela gama ukuthi ligcina ngonkamisa u-e, okusho ukuthi sizombulala u-e ebese sijobelela ngo-ana. Esikhundleni sa-e sizofaka u-ana, okusho ukuthi igama eselinciphisile lizobe selithi impisana. Ake sihambe-ke sibheke ukuthi yena u-wana simsebenzisa nini. Uma igama ligcina ngonkamisa u-o noma u-o, siyawubulala loyo nkamisa ogcinile sijobelele u-wana. Okusho ukuthi u-wana kusebenza uma ngabe sinegama eligcina ngo-o noma u-o, okusho ukuthi lowo nkamisa osuke ogcinile sizowubulala esikhundleni sawo ebese sifaka u-wana. Ake sithathe nasisibonelo, sinegama elithi induku. Siyalibona lela gama ukuthi ligcina ngonkamisa u-o, okusho ukuthi u logcinile sizowubulala esikhundleni sawo ebese sijobelela ngo-wana. Okusho ukuthi igama-ke elizokwakheka lizobe selithi indukwana. Siyalibona ukuthi lela gama likhomba ukuncipha. Nakho kokunye okubalulekile okufanele ukuqaphele uma sinciphisa. Imisindo engondebembili nengonsinini iyaguquka iphenduke olwangeni. Le nguquko siyibiza ngokuthi ukulwangisa. Okusho ukuthi uma sinegama eligcina ngemisindo engondebembili noma engonsinini, okusho ukuthi leyo misindo sizoyilwangisa, izoguquka iphenduke olwangeni. Ake sibheke ukuthi iyiphi imisindo engondebembili nengonsinini ephenduka olwangeni. Ake siqale ngemisindo engondebembili. Umsindo wokuqala esizobheka ongondebembili ubu. Ubu masulwangisa uphenduka uji. Ake sithathe nasisibonelo. Uma unegama elithi ithuba, into yokuqala ozoyibheka unkamisa ogcinile. Lapha negameni elithi ithuba unkamisa ogcinile u-a, okusho ukuthi u-a uzoguquka noma sizombulala ebese sifaka u-ana. Ebese ulandela ngokubheka umsindo noma ungwaqa losekugcineni okubo, okusho ukuthi ubu nayo uzoguquka abe uji, okusho ukuthi igama lizobe selithi ithutshana. Umsindo wesibili esizobheka upu. Upu masulwangisa uphenduka uji naye. Ake sithathe nasisibonelo. Uma unegama elithi ikopi, okokuqala ozokwenza uzobheka unkamisa ogcinile oku-e, okusho ukuthi uzojobelela ngobani? Ngo-ana. Ebese uphinda ubheka umsindo noma ungwaqa losekugcineni okuwu-pu, okusho ukuthi upu nayo uzoguquka abe uji, okusho ukuthi igama lakhe lizokwakheka lizobe selithi ikotshana. Undebembili wesithathu esizobheka uphu. Uphu nayo uyaguquka abe ush. Uma unegama elithi iphaphu, uzobheka laphana unkamisa ogcinile okungu-u, okusho ukuthi sizojobelela ngobani? Ngo-wana. Ebese uphinda ubheka ungwaqa noma umsindo osekugcineni okuwuphu. Uphu uma usulwangisa uyaguquka abe ush, okusho ukuthi igama elizokwakheka lizobe selithi iphashwana. Umsindo wesine ongundebembili uma ngabe sulwangisa uphenduka unyi. Ake sithathe nasisibonelo. Uma unegama elithi ilimi, uma ngabe selinciphisa leli gama uzothola igama elithi
ilinyana. Umsindo wesihlanu esizowubheka umbo. Umbo mangabe siwulwangisa uphenduka unje. Ake sithathe nasi isibonelo. Igama elithi insimbi mangabe ulinciphisa lizophenduka lithini? Insinjana. Nawo kumndebembili wokugcina esizowubheka ubho. Ubho mangabe siwulwangisa uphenduka uje. Ake sithathe nasi isibonelo. Uma ngabe unegama elithi isobho, okusho ukuthi leli gama uma ngabe ulinciphisa lizothini? Isotshwana. Ake sihambeke sibheke imisindo engonsinini eguqukayo iphenduke olwangeni. Umsindo wokuqala ongonsinini u-D. U-D uphenduka u-J. Ake sithathe nasi isibonelo. Igama imoto, leli gama uma ngabe ulinciphisa lizobe selithi imotshwana. Umsindo wesibili ongonsinini esiwubheka uNt. uNt uphenduka uNtshi. Ake sithathe nasi isibonelo. Igama isonto uma ngabe ulinciphisa lizothini? Isontshwana. Ake sithathe nangonsinini wesithathu uT. uT yena uphenduka uSh. Ake sithathe nasi isibonelo. Igama isikhathi, leli gama uma ngabe ulinciphisa lizothini? Isikhashana. Ake sithathe nawo umsindo ongonsinini wesine uD. uD yena uphenduka uJ. Ake sithathe nasi isibonelo. Igama idada uma ngabe ulinciphisa lizothi idatshana. Ake sithathe nangomsindo ongonsinini wesihlanu uNd. uNd yena uma ngabe ulwangisa uphenduka unje. Ake sithathe nasi isibonelo. Igama uphondo, leli gama uma ngabe ulinciphisa lizothini? Uphonjwana. Ake sithathe nango onsinini wokugcina uN. uN yena uma ngabe umlwangisa uphenduka unye. Ake sithathe nasi isibonelo. Igama inunu uma ngabe ulinciphisa leli gama lizothi inunywana. Umbukiso wethu namhlanje sizowushiya khona lapha. Asiphinde sibonge ukuthi ubingxenye yawo. Asiphinde sikunxenxe ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel. Ushiye ukuphawula kwakho lapha kuma-comment. Uphinde ulike nevidiyo yethu namhlanje. Kuze kube ngokuzayo, siyavalelisa.